Umthandile umuntu umoya oyingcwele noma engakuthandile yena, umkhethile umuntu noma yena engakukhethanga, uyindlalile indlela kumuntu noma engakayicelanga indlela yokuhamba, umbhekile umuntu noma engakakucelanga ukuthi umbheke, ngoba wena unguJehova owadala izulu nomhlaba nakho konke okungaphakathi ezulwini naphansi komhlaba. Izwi lakho nothando lwakho akuyulinganiswa, akufaniswa, ngoba uthando lwakho lujulile, lundlula ulwandle. Uthando lwakho aliguquki, iso lakho likhaliphile, aliboni lapho sibona khona singabantu. Imicabango yakho ayicabangi lokucatshangwa yithi thina bantu, ngoba akekho njengawo uNkulunkulu ophakeme ongahluleki noma kungavelani emhlabeni elokhu umile. Alakhusha mathula khathasa, uNkulunkulu omuhle ngaso sonke isikhathi. Phakama Jehova oyingcwele, phakama ekuseni, phakama ntambama. El Shaddai, hela kadusha makad.